Sanibonani, namhlanje sizobheka ama-zodiac signs noma ama-star signs. So ongakulindela ke kule video ukuzazi ukuthi wena iyisiphi i-star sign sakho. Bese emva kwalokho sizobheka ngasegcineni kwale video ke ukuthi njengoba sikhulumeke ngale crust oil okanye lamafutha fanele ngabe uyawazi ukuthi ehlanini anyuka nini njalo inyanga nenyanga, umuntu wesilisa umuntu wesifazane, kakhulukazi abantu besilisa ngoba lempi ibhekene kakhulu nabantu besilisa, futhi ke ibona asabangene kakhulu kulomgibo ukuthi amafutha abo amosheke. So njalo ke ngenyanga unamafutha ehlayo esizokubheka ngasegcineni ukuthi ke njengoba sikhulumile kwivideo ngaphambilini nge-Moon app ukuthi wazi kanjani ukuthi njengamanje lamafutha ayehla, njengamanje lamafutha ayenyuka. Ngizokwenza nje isibonelo njengoba namhlanje kuumsombuluko. Ake sibheke ke ama-zodiac signs. Sizoqala ke ngo-Aries. Siyongena ke ngelinye ilanga ukuthi yindaba kuqalwe ngo-Aries, kodwa kahle kahle iyona inkomba yokuqala noma inhloko ke yezinto yokuqala kwenyanga, kodwa kasikho ke asikhulumi ngalokho namhlanje. Uma wena uzalwa between i-21 zika March kuya nge-20 zika April, okusho ukuthi wena i-star sign sakho i-Aries. Uma uzalwa ngaphakathi kwe-21 April kuya nge-20 zika May, so uma uzalwe wena nge-27 April wena uyi-Taurus. Uma uzalwa phakathi komhla ka-21 May kuya yi-20 June wena uyi-Gemini. Uma uzalwa nge-21 June kuya kuyi-22 July uyi-Cancer, i-star sign sakho leso. Uzalwa nge-23 July kuya kuyi-22 August uyi-Leo, mina ngiyi-Leo. Uzalwa kusukela nge-23 August kuya nge-22 zika September wena uyi-Virgo. Ukusuka nge-23 September kuya nge-22 zika October wena okusho ukuthi uyi-Libra, i-star sign sakho. Kanti ke uma uzalwa kusuka nge-23 October kuya nge-22 November uyi-Scorpio. Uma uzalwa kusuka nge-23 zika November kuya nge-21 zika December ukusho ukuthi wena uyi-Sagittarius. Uma uzalwa kusukela ngomhla ka-22 December kuya nge-19 zika January, okusho ukuthi wena uyi-Capricorn. Uma uzalwa kusuka nge-20 zika January kuya nge-19 zika February, kusho ukuthi wena uyi-Aquarius. Uma uzalwa kusuka nge-20 zika February kuzo kuyosho kuyi-20 zika March, wena okusho ukuthi uyi-Pisces. Kulula kanjalo ke ingane zakwethu ukuzazi ukuthi i-star sakho isiphi. Ziningi ke ezinye izinto ezibalulekile ngokuthi sizazi ke mangabe sibheka ama-star sign wethu noma usuku esizalwe ngalo. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi usuku owazalwa ngalo akulona nje usuku okwavele nje kwaqhuma umuntu etsheni ngalelo langa. Yonke into ephathelene nosuku lakho lokuzalwa, yisikhathi owazalwa ngaso, unyaka, inyanga, kusho okuthile ngokwe-universe. Kunomlayezo othize okufanele ukuthi usebenzise wena ukuze uzokwazi ukuthi ke ungasokoli kulomhlaba obekwe kuyobona ukuthi uphile kuwona. Njengoba sazi ukuthi sisebenzisana nomthetho wendalo, okwenzeka kimi ngaphakathi kuyafana futhi kuhlobene nalokhu okwenzeka ngaphandle, as within so without. Lokho kusho ukuthi ke uma uphumela phandle ubuka inyanga nesibhakabhaka emkhathini, kumkhathi libe ubuka phezulu, fanele lokho kukutshele okuthile
ngesigaba sempilo yakho ozokwazi ukuthi ukusebenzise ukuze phela ungezuhlupheka kakhulu njengomuntu ongazi. Thina-ke nje siye sithi masiphumela phandle asazi noma inyanga i-waning or waxing nokuthi kusho ukuthini lokho kimi, kakhulukazi abantu besifazane-ke kubalulekile ukuthi uma iy'nsuku zakho zokuya enyangeni zihambiselana nesigaba esithize senyanga, lokho kusho okuthize kuwe nezinto okufanele ukuthi uy'qaphele njengomuntu wesifazane. Nakhona engizozama ukukuchaza kwenye ividiyo eseceleni. Kodwa-ke namhlanje-ke sibheke ama-zodiac signs. Njengoba-ke sesichazile-ke ama-zodiac signs, usuyazazi ukuthi wena uzalwa yisiphi i-star sign sakho. Manje-ke sesingena kwi-My Moon Phase, ile app engikhulume ngayo-ke kwividiyo engaphambilini yokunyusa lamafutha. Ngithi inhloso ukuthi sibone ukuthi ngabe amafutha ami anyuka nini, njengoba namhlanje-ke kuwumsombuluko kuyi-30 zikaSeptemba. Sibheka ukuthi inyanga ikuVirgo, okay? Njengoba ikuVirgo nje okusho ukuthi abantu abama-star signs wabo abama-Virgo, ibona namhlanje amafutha wabo ayehla, and then bazofanele ukuthi-ke balungiselele beqinisekise ukuthi-ke bayaqaphela ukuthi abawamosha amafutha ngoba inyanga ikwi-zodiac sign yabo. Mhlambe-ke nokwenza izinto zibe lula-ke kubantu abaningi, ngenze isiqeshana nje sevidiyo engirekhodile ngesikhathi ngingena kwi-app ukukhombisa ukuthi ubheka kanjani iy'nsuku zakho ngoba usuyayazi wena i-zodiac sign yakho-ke. So asisathekelele ithuba sibheke ukuthi mawungena kwi-My Moon Phase yini into oyibhekayo, uyibheka kanjani. Okay, angikhombiseke kanje kule video ukuze singezulahleka-ke. Nangiya uMy Moon Phase, ungena kuye uMy Moon Phase, i-app le ofanele ukuthi uyi-download, imahhala, awukhokhi lutho ukuba nale app. Uthi mawungena kule app-ke lapha phezulu kunenyanga-ke, kunosuku nenyanga ukuthi njengoba namhlanje kuwumsombuluko umhla ka-30 kuSeptember, basikhombisa nenyanga ukuthi-ke iku-waning crescent or 3%, okusho ukuthi isaqala izinto zisakheka-ke lapha enyangeni, okay? Bese-ke mawubheka kwesokudla lapha phezulu kukhona ikhalenda, mawugcindezela kuyo-ke ikutshela-ke ikukhombisa iy'nsuku zonke-ke lezi esinazo, nala esikhona okuwulanga lokugcina-ke. Uyakwazi ukuqhubeka uye phambili-ke ubone ngo-October ukuthi kuzobe kwenzakalani. Mhlambe asithi ufuna ukubheka ukuthi kwenzakalani ngomhla ka-9, uzokwazi ukucheck-a izinto ezinjalo, kodwa-ke asiyeke leyana-ke. Njengoba namhlanje kuwumhla ka-30 September, sehleke nayo-ke i-My Moon Phase. Sikuyeke lokhu ukuthi ilanga liphuma nini lishone nini ngokwe-location yami. Bese-ke sibona noma moon distance, asikho interested kulokhu thina esikufunayo ukubona i-moon zodiac ukuthi inyanga ikuyiphi zodiac sign, okusho njengamanje ikwi-Virgo. Okay, njengoba ikuVirgo nje ungaphinda uye lapha ugcindezele kumhla ka-1 October okuyikusasa ngoLwesibili, izobe isekhona futhi kwi-Virgo. Kusho ukuthi-ke wena muntu oyi-Virgo qinisekisa ukuthi-ke lezi nsuku zakho uyilungiselele ngaphambi kokuba zifike. Njengoba sekuyizona manje-ke usugxileke ekutheni-ke manje usuyayeka-ke zonke izinto okufanele ngabe awuzenzi, ucansi, izidakamizwa, izinto nje ezibulalayo lamafutha. Masibheka lapha ngoLwesithathu nge-2 October iyaphuma-ke manje inyanga kwi-Virgo isingena kwi-Libra, okusho ukuthi abantu be-Libra bona kusuka namhlanje nakusasa balungiselela uLesithathu. Lokhu kusho ukuthi-ke mawulungiselela-ke ziningi izinto ozozenza engizongena kuzo-ke nje kafushane. Yilokho kodwa bengifuna ukukukhombisa kule video ukuthi-ke ubheka kanjani. Ngiyazi ukuthi mhlambe abanye uzobathatha isikhathi, kodwa-ke ilula kakhulu le app. Ukubona nje usuku, uzazi wena i-star sign sakho. Uma uzazi ukuthi mina ngiyi-Virgo, mina ngiwubani, uzobona ngama-date. Uma-ke ubona ukuthi hayi eyakho awuyiboni kahle, ungamane ugcindezela ubheke ukuthi kwenzakalani ngo-October, uyabona ukuthi ku-Libra
ungaye ungazeqa ngisho nezinye insuku ubone ukuthi inyanga ikuphi ke lapha mhlambe nge9 October njengoba ngenza isibonelo, inyanga izobe iphuma kwiSagittarius ingena kwiCapricorn star sign. Yeah, kanjalo. Njengoba senazi-ke lamafutha asuka le engqondweni ehla njalo ngomgogodla. Njengoba ehla nje azoze fike le ezansi kulela thambo esilibiza nge-sacrum bone. Ake singeneke manje ey'ntweni ke wena muntu ongafanele ukuthi uzenze njengoba ulungiselela ukwehla kwamafutha. Iy'nsuku ey'mbili ngaphambi kokuba inyanga ingene kwi-zodiac sign yakho, wena okokuqala uyalungiselela-ke manje udla ngokulingene, uyayeka ukudla ngokweqile. Uma usuku lolu hamba futhi usufike kulesi sigaba sale video, kusho ukuthi wena usuyazi ukuthi uyafasta, nokufasta kubalekile lokho. Ukulungiselela-ke kungakafiki kulezo nsuku, ungasebenzisa iy'nsuku zakho zenyanga zokufasta uzinqwamanise nalezi nsuku zokwehla nokunyuka kwalamafutha abalekile emzimbeni wakho. 2 days ngaphambi kokuba usalungiselela-ke manje ungadla mhlambe wenza ama-smoothie noma uyaqala wehlisa isikali sokudla okudlayo. Uyaqala mhlambe udla kanye ngosuku, uyaqala udla ukudla okusondele nalokho ozokudla during ukwehla kwamafutha. Uma uzofasta ungajusa noma usmooth ukudla kwakho ukuze phela i-system yakho izoba clean kahle nje. Uma ukwazi ukujusa ungajusa noma udle ama-fruit ngalezo insuku ezimbili ukulungiselela amafutha wakho-ke. Okunye-ke uyazithiba ocansini. Yebo, ungayo ocansini kulezi insuku zokulungiselela, kodwa ikhona indlela kakhulukazi uma umuntu wesilisa yokuqinisekisa ukuthi uketshezi lo lezama ukulivikela awulikhiphi. Enye ividiyo ngiyoyenza ngelinye ilanga leyo echaza kabanzi, ngoba thina bantu, thina ndle emnyama asiyazi lento yokuthi uyakwazi ukulala ngaphandle kokuthi ukhiqize lolu ketshezi noma ulimoshe ulichithe. Uyakwazi ukuthi ungafika kuvuthondaba noma ku-orgasm, kodwa uqiniseke ukuthi lamafutha awaphumi awamosheki. Ngenye ividiyo-ke kodwa ngesinye isikhathi. Inyama uyazama ukuyigwema, inyama uyayigwema impela, kakhulukazi inyama lezi esiyidlayo ey'thengwayo ezi-low vibrational food ezingasekho sesimeni. Kuhlukile-ke mhlawumbe mangathiwa uyayidla inyama kodwa mhlawumbe uhlinze ekhaya noma uhambile wayoyidobela wena elwandle loyo fish, kodwa-ke zama ukuyigwema into eyinyama. Utshwala uyabugwema nabo. Ngalezi insuku-ke zifundiseke uku-stretcha. Uma ukwazi ukwenza iyoga ungayenza iyoga, kodwa uma ungakwazi ukuyenza iyoga, uku-stretcha nje umzimba wakho kulungile. Ngabe uyahamba, kubalulekile ukuthi nje uthathe ama-walk, u-exercise. Mawujima kuhle kakhulu, ngoba kuzosiza ukuthi lamafutha ekwazi ukuthi ehambe kahle-ke kumgogodla wakho. Hhayi ukuthi wena uyohlezi nje uhleli, ngoba phela nako lokhu kungabi active ngokomzimba ikona okunomthelela ey'ntweni ey'ningi ezenzakalayo emzimbeni ngaphakathi, ezigcina thina sesingasakwazi ukuba nama-benefits akhona ngoba sesijwayele ukuhlala nokungawuvocavoci umzimba wethu. Ngesikhathi-ke amafutha akho-ke ehla efika lapha ezansi kwi-sacrum ethanjeni laphaya egcineni-ke komgogodla wakho, azohlala laphaya lo 2.5 days bese mungawamoshanga bese yanyuka. Mefika-ke phezulu ebuchosheni bakho azokhiqiza into ebizwa nge-DMT, okuyiyona-ke le ezobe isihlakaza ubuchopho noma ingxenye yobuchopho bakho le engasebenzi, ukuze uzokwazi ukuthi uyisebenzise kangcono, ube nazo zonke lezi zinto ezisizayo-ke kulamafutha, ngoba lamafutha awukudla, akuwumsoco,
ayinto yonke emzimbeni yakho, agcina ubusha bakho, akunikeza izinto eziningi. Umuntu wesilisa olana-ke, qinisekisa ukuthi lolu lwazi mangabe usewuku-practice-zile, ngoba ngeke uzokwazi ukufundisa omunye umuntu ngento ongakwazi uyenze wena, nento wena ongazange uze uzipruvele ukuthi iyenzeka ngempela noma iyasebenza ngempela yini. Uma sewazi-ke u-practical walento esikhuluma ngayo wokugcina isidoda sakho ngaphakathi, fundisa phela abantu bakini, fundisa abangani bakho, fundisa abantu abaku-immediate circle yakho, fundisa abangani bakho, fundisa abanye abantu. Ngiyazi ukuthi-ke lento ithathwa kancane, kodwa uma sibaningi sikhuluma ngayo, baningi abantu abazosizakala. Kuzoqala ngawe, kuye ngomndeni wakho, kuye ngomphakathi wakini, kuye kanjalo kanjalo nje, kuzoba nama-ripple effect, ngoba njengoba lolu lwazi lungaziwa, luqala ngathi manje sesiyalwazi, emva kwalokho sifundisa bonke abantu esibaziyo, bese kuzoba sekuyi-common knowledge. Sonke sobe sesikwazi, sesikwenza lokhu, sesiku-practice-a, singaqhubeki nento esaziyo ukuthi iyasibulala. Mawusukwazi waku-practice-a, fundisa omunye umuntu phela. Kodwa-ke vele nawe kuzoba khona lento ekushisayo ukuthi hayi bo, wathula kangaka njengoba nami ikhona lento engishisayo, ngoba njengoba ngiyazi lento akuvumi ukuthi ngithule, akuvumi ukuthi ngingayixoxa, akuvumi ukuthi ngingakhulumi ngayo, akuvumi ukuthi ngingayenzi ividiyo. Ngiyakhuluma ngisho kubantu abasondelene nami, bangihleke bethi ha, silapho isidingo sokuthi ngilale, kanti uma ngike ngize ngichame, kusho abantu engibaziyo, engibathembayo. Kodwa-ke asikho lapha ngibajaji, ngoba sonke ey'gabeni ey'hlukile ngokuvuka kwethu nokubona izinto-ke ezenzakalayo. So sifundisane-ke ngani zakwethu. Ngiyabonga.